zana ngaba ngibonile manje nani ngiyazi angiphethe injaya mama pelepele wala ekasi mina nizosenzani bafethu hello baby girl unjani nathi yaphila wale ngco singabulisi lo kanje entokazini hallo unjani baby girl akuphila thina man enhle why ungasibulisi umngane wakho asibulisi uzenza muhle ngathi cha mfethu awume kancane mfethu ungaring nempintsha yakho umtshele ukuthi thina singabo bani la kule kasi hlaba wonke jikelele awumtsheli manje baby girl mamela mani wena awukho ngcono la kule kasi uyangithola imalapho okokuqala ne nifika nizophoqa umngane wami ekubeni mina nginibulisile makubulise nginasho ukuthi naye ubulisile so mamela wena shaya sanibona wakho udlule nawe baby girl kumele ushaya sanibona iforced kanti akusiforced ngiyamtshela usuku uzenza muhle uyazi into esikhuluma nazo la mamela bengizo-understand if benibadala yabo yonke lento le baby girl bekungeke yenzeke if beningasibuyisanga kube nivele nashaya itayera njengoba kumele nishaya itayera ngiyasitshela ukuthi senzeni ngoba isikhathi ngaboba hayibo ngikuzositshela ukuthi uyasistep amaqedile kanjalo kuwosimisile qhubekani nasistep labo nichaza abanifuna hayi thina ubani othandana neyachaza nani hayibo niwazo bafethu hali bafethu kuba nama wathi ne labantu laba sebavele basistep nje yazini hayi mfethu yazi labo enelo uzenza ngcono ngathi manje to be honest angazi kwenzakalani ngamurimo nebhadi hayi mngani ungasho kanjalo awunabhadi inkinga bayasiphaphela nje like ngihlezi nebhadi instead ngihlezi ngithola ama negative comment or abantu bakhuluma nami kabi or yini I understand mngani uyazi ukuthi unami so uyabona nje ungabanaki because it's like maybe babona do popular ngakhona ngazi noma or ukuthi vele ukuthi ngimhlophe ngihlukile kunabo I understand nje mezi bangizisuphungu to be honest like ngiyabonga for ukuthi ngidefendile lana but then I couldn't even like ngisukume ngisho something kubo like yazi ngivele ngaba speechless yabona manje ngikho right inhliziyo yami ibuhlungu maka mngana ngeke usabayeka next time angeke phela mngani labantu laba bafuna ukudlala ngabo angazi noma bazibonela toys for ukuthi awubabulisanga kuphela cabanga bazositshela ukuthi ama-chips ababayo like that's the smallest thing bangazi bakhulume kanje nokukhuluma kanje hayi man some people are rude mngani ungakhali yabo it's like iba right ngoba ukuthi angazi nesichitho kunani hayi ungayifaki sekipusha ka gauta ke tsasitse nyamatsane tse khulu ntse badauta nkamba ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane shapa mankokosane la wetha sharp vele kunjani uzana ngapha nginibonisa abafethu ufana khanye 1 gunman nani niyazi ayi bafethu eish khambani mfethu Fatima uthi yabaleka angibaleki yazi kwenzakala eish bomenzana umngane wami ekseni umngane wakhe man Fatima wena mamela man wena indaba azi mina nawe ne si understand yazi into engichaza ngawo wazini wena uyafana nami angifani nawe akafani nathi lo yamuntu wena pheka Fatima mamela yabo mina ne out yami mahleli sixoxa ngawo girl nangilo girl ezitshelayo lo Thomiyo uyazitshela lo girl angazuthi uyazitshela ngiphushi ngoba nje uyanginyanisa akubonakala ukuthi sisemgaqweni like akubonakala ukuthi siyadlula uyaphapha lo girl hey girl njengoba uzitshela ukuthi unama followers amaningi manje uzitshela ukuthi special ngitshela uqine sakho special ne azingani ngezinto ezinhle kuphela ngena kimi Fatima bheka Fatima usangikufaka ecathulweni zami sibe grand mina nawo lo mngani nyana wakho mfethu ebheka mfethu la eCaster mina ngijwayelanga ama albino mina la eCaster
lo muntu lo thanks kora white or yini hayi mfethu hayi kanje So nina nizomhlukumeza Mamela man emotionally Fatima. because uyi-albino uhlukile Bheka. kunani. utshela ukuthi kukhale sakho isicathulo la and akukhale sakho uyaphapha lokho nje uzitshela ukuthi umhlophe ngoba ufana nebani xosisele uyadina wena uyaphapha inkinga yakho ukuthi ngikubukile nje ukuthi ngiphala ngoba yanyanyisa nje bayotshela ukuthi wophethe la mara guys ngiyenzeni wenzeni yeke ukuphapha girl Fatima mamela ngene ecathulweni zami yangithola simcumbe phansi lo muntu nyana wakho iphuma kulo muntu mina ngiyakutshela namhlanje Why? ukuthi wena Fatima yazikenzana mina ngiyakufatela ngicuyekela ukusondela kimi ngiyakubona lokhu uyasondela azini Fatima mfethu yekela izinto ezibhaya ngikufaka mina kuma vlog wami uba mnandi mamela angifuni ukungena yazi unginyanyisile namhlanje ne yabona omunye umntana manje ufila ashamed ngenxa yakho azindaba wena Fatima wenzani uthanda ukudefenda into engeke izikudefende after mina ngizokudefend wow wena uzongidefend in each and every situation ngizobe ngidala loyana defend into engekho le yami yabona ngishayela izandla ngathi ungaziphinda zikhala kamnandi nezandla zakhe nyike zingikhalele kaso uyaphapha lo uyaphapha girl ufuna sikutshela amaqiniso uyaphapha lo girl lo nobubi utshela uyaphapha bona ukuthi abona ukuthi usakhuluma uhloniphe sibadala uhloniphe tu uyaphapha lo girl uyaphapha lo girl lo cela nemkhuzeni before siqala mina naye ungaphaphi tu hamba nawe yini lapho ungenelela isidina sami yayizwa leyo iba nami Fatima na umuntu ozongihlolela emini ash Fatima into yokucala angikuhloleli ngoba uwohlolela mina ngithi ngena yini edladleni mamela busy lokhu usondela kimi ngoba unginyanyisa wes Fatima kungimiselani ukukutshela ukuthi hamba uxolisa komunye umntana abantu manje uyakhala ngenxa yenu kahle nalomngani wakho ash uyakha manje emfethu Fatima ngifuna ukutshela into eyi1 nange ngishintshe lento yeso umngani wakho useless like us lethu useless like us lami asojwayelanga kakhulu wena uyamazi uMr Olawetha wena uyamazi na ukuthi nibahle ngakho umntana abantu nizomenza so azini Fatima anikho bahle ngimtshela iqiniso nibahle into engizokutshela yona ukubonisa ukuthi wena uyancanya bengithi ngena la edladleni wangimisa bengithi mina ngiyangena wena wamisa mina manje sesixabanele umuntu onealbino hayi wena awumi kancane Fatima man awuhluza ingqondo la ihluze ngoba nisile Fatima phuma kimi ngiphume kuwe angithi boya le vaya Fatima ayikho indaba yakho vaya Fatima bye bye Fatima sha yeah I'm doing me you doing you yeah I'm doing me you doing you and it's fine stop anjayami khamba yini ngathi uphansi emoyeni kwenzakalani ngani man awungitshela na indaba mfana une competition at the best blower like and impethu thina sihlezi push ama-vlog boy yikho lokho manje ama-followers boy ama-likes boy ayihlangana lento labantu laba mfethu bafuna 10k boy dem anovani uninki implement yes fede kumnati mfethu ke mfana kamoya ofa ayiwona bocalile kanti tantitsetsa lo le moya ofathi sowetsala ntonaka Shlomonto amafoni ukuphi intwana yazi my phone like ibe nabanenkinga today ramane utswile no sigala ngithola re balo zamanyana di-flakes tsa dibetsa tsa di-screen la di-screen tsa pese wetsala ntonaka nka go kwatile kwatetseng ntonaka tseba ke dila ke na le mathata monna saturday e ka ntonaka gona relax stage Don according to you there's something wrong about me mfethu sina saphela ku 100 and something Sunza boy no man boy mele size nifundisile
Kunale ngcosi le bathi Snow White. Le albino mfethu. Yo, son. Boy, yabo mafuna sicabane no. Mafuna sicabane no. Mina- Ayiphele no riding. Mina njalo. Mfethu, mamela. Mina ngeke ngize ngenze yonke lento lofuna ukuthi ngiyenze sikhokho. Ntwana ntho e wrong. Wow, Jojo, wena kinga wethala mfethu siba inseki yathi mona mona. Kanjeta ka mfethu sona ntho etsa etseng no. I've been getting like negative comments, how I look, like but like, and I just get bored. I don't know what's going on, and like young heads, to be honest. Ngiyacava ntwana ko ithi sometimes life ine tshwanetse to accept every situation ntwana ngiyacava thata mfethu because no wena bona ka re king wrong ka wena ho etsala magara le nyefa ntshwanetse dilo cava go batho ba dilo ba bua mfethu wa lena no ke butsi khawash magara dikoli ya ditle mona makhela one ke ana sa butsi khawash ha ile yena no Yabona lo mngani lobo manje bungaphela mfethu. Mina awuthiyami. Ngitshela indlela elula ukuthi singene lapha. Uma uthi awufuni ukungena Mfethu, uzophuma kuwo. mamela. Kodwa mina ngitshela ukuthi uma ufuna ukungena kule competition yesisondeza nale yancosi njalo. Mfethu, nanoma singasondeza naye mfethu. Kanjani? Uyakhumbula ukuthi samenzani nomuntu? yangithola but ke a tsiba go mfethu ntho e emi ya ka king ke etsa nna mfethu ke phila bonna a kana taba le batho go ba re mfethu bane ke a tsiba go one day mfethu le nna ntho tsa ka di tla ba crane so ntho advice ka gona go re mfana tshwara jwalo mfethu la go batho ba re mfethu o wena monna a bona wena mfethu re batho ba iwane mfethu so ntona ka ska na stress ka ntho tsa life e gore mang o itse mfethu mang o itseng ngithola Uyakhumbula ukuthi samenzani? Phuma la outside. So sanenye solution or something mfethu. Phuma wena la. Kodwa mfethu Mina nawe mfethu asibe so. Hlukana nezinto ezibhaya man. Na uvela umstress wesikaw. khuleka kulungile Man kodwa uyangistressa man ka. umbono wami sewafikile amalanga Mfethu uzongisa. azini. Sicabange grand ngayonke nale Snow White, albino, mfethu sala. Yes. Sala kanjani? so mfana relax ntwana eva phone yake ka ntwana fihla da Yeah, umufene like ish. ya ntwana ka And thola the worst part, I was thinking of deactivating my account. ja mona ga di 300 followers tseo 3000 he wona 1000 mama e mona manya fa gona batho ba hlokang da re ntwana sona tso tla ntwana ka tlong advertisela hi mona batho ba tle ka o jwetsa ntwana ga kena ka game ngithola Yeah, so after abana wena. ntwana bona Clever advice ntwana bana le confident ntwana ka bana le confident ntwana ka o etse dintho di etsana ntwana ka nthola Awuthiyami waye kahle ke. Shova lo mntwana siyangena competition siyawina. Akho uzobuya. Yeah, so tlong fela yena. ka fela yena ntwana ka shit o fa mna ne ntwana ga go khutela spane le bo so e fihla man o se tla ntwana ke plome Ngamba ka shegela bankopa Pula Diana shapa mankoko sani Shapa mankoko sani Pula Diana shapa mankoko sani Sabona mfethu. Ngamba ka shegela bankopa Yaphila. Ngisakwazi yazi. Ngisakubona la emakasana khamba. Next. Train man. Ngishap. Train. Manje mfethu lo lataba lulana mfethu mina ngishayila azinawo serious mfethu. Ngiyakutshela mfethu. Ene manje yabona manje into enzakalayo nama competition lawazayo mfethu. Ngithola ama best vlogger. Ngifuna mfethu obvious wena umkhulumele nomngane wakho Mina. ngiyangithola obvious mamela mfethu wena mongaringa nayo mina nawo singaba green yabo ngoba lento le obvious isungikhayinyuko ebhayi bese mina nawe siyayidla leyo mali siba green kanti wayo wenza so Yazi ayifani nawe lento le ukuthi uzoyingcengela ke manje manje. ifanise nawe Yo. Akusuwe lobo lokhu umhlukumeza lo mntana. yakela leso sithomba sina free mangithi mina ngikufaka Yazi konke bengicabanga la. Yini lapho?
uthi yazi ngihlezi ngibona inkukhu iphuza amanzi kodwa umchamo ichama ngazi ngiyibona. Yebo. But wayasifundisa lo vumelana. Sorry guys. Uyakhuluma? No, I'm asking uyakhuluma na? Na uyawubona umlomo. So uyakhuluma. Lalela. Don't ever think you're owning this world, ne? Yeah. And hayi yonke into ngawe. In fact, hayi yonke into ngani. Oh. Mafethu Awutoni bafethu. Kamba kashona Hayi angisakwazi mngani wami. angikhona yami. Usifihle. Angikhona la emakasana. Ukhona ke ufuna ntwana. Ash, angikayilo ntuzana i-green pepper la Green pepper. namabanana necarrot. Green pepper nama. Uthi nyawo, mangicabanga wena last la bowukhuluma kakhulu nomngane wakho. And ngibona ipost yama-vlog mangithi ngiyabheka. Khona omunye ubhuti ozongidinga. Manish. Snow White please. Awu, Singayilungisa lento. singayilungisa. Singayilungisa into eshoyo wena le. Singayilungisa lento. And bheka la, kuza nale ngulube yakini yabo ingakanani? Sidudla. Fehle ibumpum. Ungazongiphaphela mina. Umnandi njalo. Ngimnandi njalo uyabona nawe ngiziphushela isipani akukho kuba impilo ishintshile. No manje ami ngibona la mani ku-internet njalo ukuthi awuyaphusha mfana. Mfethu yazi akukho kudlula ukuphusha bona abantu abafuna ukustreama laba sengigcina ngizithengisela amavesi. Manje njalo bengikhala ngani njalo. Ama-carrot ngikhiphela wona kaka. Manje uthatha nebanana. Akaba uwe vele lithathe mngani wami. Manje mngani wami bese ngikhala ngani kunale competition yalama vlog. Yes. Nawe ungazongiphaphela utshana nomngane wakho ukuthi angazongijwayela kahle. Mana buwa phela. Masingabantu siyawenza amaphutha lesifisa sinezinye ithuba silungise sonke. Iphutha. If I was you bekumele ukuthi ukhuza lento yakini nje. Iphutha lento aqeda ukuyenza le. You call that iphutha. No, lokhu No, just because of nina niba mnyama and you guys think ukuthi being white it's a sin. Yini anifundanga ngealbinism maybe. Abanifundisanga. Niyabonakala ukuthi nibuya emakhaya angcolile. Ufana naye lo mntana kini lo. Unomlomo kakhulu la. And uyafana like shothi nje either way banikhulisa ngakhona kini ne. Your attitude won't work, girl. And acting like you are being desperate won't work now. Yeah. Manje mfethu ngithe ngizama ukukhuluma naleya. Yeah. Ingitshela ngalomntana uSnow White. Angizwana lo mntwana. Manje awuthambe ngifuna wena ukuthi mfethu ngilekelele nje ami uzame ukungiboosta nyana. Ukuboost. Mara yabona nawe ntwana le pride yakho le. Phela manje ka ubuya kusiza uSnow White. I hate pretend. So, as in this thing not worth it. Bye bye. Man, lento lokubhiza uhlulumezana uSnow White. Miliphele namhlanje into le. Ayilungile, ayikho right. Ngiyethemba ukuthi njoba songitshela ukuthi uzoyiyeka, sithemba uzoyiyeka amampela. Manje ngathi uthi uyaqhubeka lento yenzayo. Soba nginkinga nayo yazi. Sazi. Yawo lezi zinto zakho zithanda ntwana. Indawo yankenya ka lo Zinto mntwana. zakho mfana. Yabona cause no Snow White mfethu ugijima kakhulu ukudlula mina. If noma nami ngathi ngiyakuphushela. Abantu abangithathela phansi yabona ngizibhayisela amavesi. Amara nawe ngizamise mfethu yabona ukuthi ngiyakubhayela musino. Ngizokuzamisa ngizokuphushela but nethi ngifuna ukukubonisa ukuthi ntwana into yakho le kuba ne-racism. Yakhumbula masikhula mfethu lo mntana lo bohlala umnyatsa wena. Ugxeke ukuthi umhlophe unjani njani. Mngani yezo angisamangali kasona nangisixova azongicela ukuthi ngizomncengela kuwe. Sixova, the guy was rude to me ne. Yeah. Yebo. Hey, awuthanga ngestress la. It's competition ikusasa. Sikathola umuntu onama-followers. Mfana. Ngiyabona njalo. Mina ngihlala ngintshela into eyodwa. Yabona lesitala seni lesi. So kungafundi umntwana lo Snow White omthopha. Sanibhayizisa.
And then mkhuba wena bafethu akho grand bheka no uyakhala ukhala ngokuthi mina viki kusasa competition amafolo umuntu onama-followers awumthuli while uSnow White ukhona umuntu wasekasi ukuthi wenzakalani athi phela ufuna umncede khona bazokwazi ukuthola ama-followers. Kanti He mngani kahle shuthi akaxolisi shuthi uyanginyuza kahle in other words yena nama ngimzwisanga kahle because of yabona ngivele ngambuza yabo ukuthi manje sekuwuye ozocela usizo kuwe. bangisiza mina nikhetha ukumhlakaniphela nilibele nimgxeka ngeskin sakhe bheka manje kunjani makunje ande mina nami into nami uyazi ngiyazilekhela bro sidonsa ngogiya r kanye and uSnow White uya mfito mayenza izinto zenzeka yangithola ela nizithobeni kaniyeni kulomntana lo Uthamsekile vele kuwe vele. mina kawupayiseka ngikhona ngithi ngibona namanje Ekubeni lapho bekalokhu busy. mina izindaba yalabafana laba angiyizwa kahle and mina one thing about me angisumuntu oholda ama-grudges Amara mngani ungalingi basize. Hayi bakwenze uyazi nawe kubiselo kubi ngokubi mfana mara even though mngani bakuhlukumezile cabanga. yeah I know mara like what if abanye abantwana bazowina like uyangithola ngikhona ngizokusiza even noma abona mina into engakutshela ngayo nami ipower nginayo somehow but ngifuna ka wena ukulungisa le ndaba ukuthi why nina nimdiscriminate uSnow White yangithola at least ngibona mongayo kuyo ufike nixolise nibe sharp ngiyakutshela ka yabona together ntwana we are strong mfana and what if bazoshintsha indlela abaziphatha ngayo Hayi wena ngicabanga ukuthi bazotshintsha laba. yeah kungenzeka you know like So kuwo bazwelayo futhi mngani ekubeni bebakuhlukumeza kangaka. hayi ukuthi ngiyabazela uma umuntu akumelanga umane abanga amagrudge yabo Yabona lento yakho kungabamba ama-grudge le hayi ngathi uzokubisela emuva. Eka njengoba mfethu sinamaflow kanje ngana akasafuneka ehlanganisa thina naye angithola ngoba wena ushovana yena uzikhulumele ke nje yami mina ngizonishove wena mongavuma ulandele out yakho uStove nawe nibe yi2 la nibuye ngilande siye kuSnow White niyoxolisa ngiyanitshela bafana bami into mina enganisiza ngayo le ukunoxolisa kunomntana otherwise dog angeke ngisize mfana Ngoba uzonceda abantu bebalokhu babhizi balokhu bakuhlokoloza bakupress ibutton eli-red. mara kusizana ukuthi ke okay mara ngicabanga ukuthi kune-punishment angabanika yona azangitshela Yeah. Ne. Hey. Okay. asamna ngimtshelile uSixova ngathi uSixova mfethu asilandele lo mntwana sixolise ngafena mina into esiyenza kuye ayikho great yakudla wena amfanele ngidla Too much. ukuthi isicelo singencane one encane yengonzi qole ngincane azongibhalisa noSixova mara into engayisho futhi ngomshova ngithola uhleli indaba engaka utshele mngani manje siqeda manje bathi bayashintsha emhlabeni siqeda fe sinaba labafana laba ezangizona ngibhora na hi guys uyakhamba kanjani makena yaza ngikho kumood namhlanje ne please cela ungahambi Snow White yimi engibabizile labantu so ngibizelela abantu wena anti awusho ukuthi kumele kunamagogo kumele ngimkhomose sorry ungiqolele sho Nakhona- bengazi ukuthi angeke uzovume uma ngikhuluma ngalabo angithi uyazi nawe i-history ukuthi ibad kanjani Mfethu hayi yabo yazi mfethu besilokhu sikuphethe grand yabo sikhuluma nje Niphethe nathi grand. silokhu sikuphethe kabi yabo akazimisela ngixolisa hayi mina like ngisimisele skora boss mfethu like sizimisele mfethu lento Yamtshela lesiyenzile Snow White. ayikho grand amtshele mfethu siyaxolisa sifundile nathi emaphutheni wethu besifike usinikeze le ithuba lokuthi ibone ukuthi singabantu abanjani yabo
siyazi ukuthi sikwenzile ubuhlungu kuwe kodwa sifisa ukuthi usiphe elinye ithuba ukuthi sazane kangcono futhi. And mfethu enye into mfethu besifuna ukukutshela mfethu ukuthi hhayi mani ukukuhlukanisa nabanye ngithola siyazi thina ukuthi sinjani singamajita siyabheda la esibheda khona kodwa manje ngoba vele niyabheda Sixuva niyabheda Ayasazi. hayi niyabheda Scorapos Khona sazi vele. ya Kumnandi ukuthi libonile iphutha lethu besifika ukuthi nisixolele. So nina nifuna ngixolele. Yeah. Kule condition emela niyenze ke mina ngixolele. Yini le? Ngizotheka. sizothweka Ngiyathekani basi. Nakya Achiftela usakubambela ifoni kana yami. angibambeli anginikezele yakho ngibashuthi Yeah. Manda Nina niyatrenda namhlanje. nakho Manje. Mani. Sokubuza ukutheka kwethu Manje nawe. usixolela kwakho. Scorapos Theka. Thekani. No. Thekani. Angithi nina nifuna uxolo Bheka so. Ngifuna babheke ku camera yakho ntana yami. Theka. Theka wena. Skoba. Theka. Yahopa lo makatheka. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change.